usikhetho sebenza selokhu nabo nobhala selokhu nabo usihlalo selokhu nabo ama-PR selokhu nabo amakhansela akusakhulume egrupini sanibonani bonobhala bohlala boorganizer sanibonani ma-PR khansela amahle sanibonani bo-candidates akusakhuluma egrupini lokunaba ama-PR akusakhuluma egrupini sanibonani ama-t-shirt MK inyama kati natatazela kangaka ama-comrade yini nakwezejani relaxani Okay, comrade, mamenani. Sihamba njengamanje sesena ama-t-shirt la. Yeah. Khona sohamba. Asiwasethengi ngama-size bafethu. Medium, large, extra large. Ularge no-large lo medium no-medium lo. Awubhaliwe ke. Oh, ngokwama-group ne? Yebo. Okay. Akawucheck na. Ima u2X la. Ke namhlanje ke mana phela engani ngisachaza. Sisemtshezi. XL la. Enkosi langa libalele sub-region, uthukela region. Ward 9. That's where we are today. Large kubekela ukhona. Ngeprogram ka door to door campaign. Medium la. Medium babaningi ke. Nakusasa futhi same thing. Same place. Ula medium. Sisemtshezi. Maybe lo uyazi kungenzeka ukuthi medium. Sisemtshezi Ward 9. Bazobhaliwe. Nkosi langa libalele sub-region Ward 9. Abasubanika kodwa laba base. Uthukela region. Abashaka. Awungipho XL sisi. Naku ngapha. Okay. Sisemtshezi. Nkosi langa libalele sub-region Ward 9. Yaphila. Bongani. Sabonga. XL lo. Ko XL la. Wedunga. Awushayele nkokheli ngapha. Wena. Khe lapha esisaya khona. Ey'ntabeni. Ladies, ngiyalunga Sisayoncenca abantu. Sibatshele ukubaluleka kokuvotela umkhonto wesizwe nge-4 November. Labo medium lo. ngizovula only 2 bags. Bonakali kahle la manilanga ama-comment wena ngiwaboni. Ama-comment wena ngiwaboni ilanga liya-reflecta. Hey baba, hey yehlisa umoya. Relax. Relax. Nongixolela mali bafethu ilanga liyaxopha la ama-comment wena wabonakala.
Oh ngiyabonga. Ngiyasi mandazi. Kwenze njani uma usuze usukhombile nje? Baba sigqoke leso skipa musuke usigaxa ehlombe ba. Hayi bo. Yini wimba? Kamuzwa lo baba uthi. Nangu comrade uMakuyi. Akatatatazeli ka. Awungatatazela isikhathi la. Yasithethisa manje. Angithethi. Ngicela ume ngapha. Comrade. Yebo baba. Asaphela. Ama-comrade flank ngize ngikhombe. Okay, ngicela uze ngapha. Complete awuze ngapha umamela. Uze ngapha. Okay. Bora ngikho. Akufanele ngihlangane ngokwazi ngizonasebenzi. Ngizonasebenzi. Hlangane ekemeni ey'ningi. Sisemtshezi lana eWard 9. Chukela region. Kosilanga libalele sub region. Mtshezi noma iwembezi? Wembezi. Engaphansi komtshezi yebo. Yebo. Sisewembezi eWard 9. Kosilanga libalele sub region. Door to door campaign. Ziye emajikeni okugcina phela manje umhla ka4 November ususeduze. Ziye emajikeni okugcina manje. Umhla ka4 November ususeduze. Hamba umfuna la ujwayele ukumbona khona la siyasebenza. La umazela khona hamba umfuna hamba umcinga khona lana sise grounding siyasebenza. Doing a very serious work. Okay, ayivele sobe sisile phakathi. Alright. Nangu Makuyi. Nangu. Hayi uyayenza lo. Bathi uphi comrade candidate? Bafethu ukhona ucomrade uMakuyi lo. Umdidiyelo wetiye lo gogo basemtshezi. Nazo. Siyabonga. Abafuna uMamzobe abahambe bayovula iTV bazomthola khona. Abahambe bayovula iTV abafuna uMamzobe bazomthola khona. Nabafuna uNkunzi abahambe bayovula iTV bazomthola khona. Asidlali la. Ukudla kwami kwangesa abathi. Drinking yogurt. Sona snack sami yabo mase ngiphuzele. Shona ilanga ngingafune kudla. Ngoba angikudla ukudla okushisayo ngesabatha. Nasi snack sami. Yadla intshebe. Ubuhle. Kune problem ehulini. Oh.
Gwaza mkhonto. Makuyi. Baba wami, okay. Quinoa. Low fat granadilla. Flavored drinking yogurt. Drinking yogurt, yeah, granadilla. Iyasuthisa. Ngeke ngisadla nje the whole day koze koshona ilanga. Ngingadlile. Impela khona kudla kwami kwaungesabatha lokhu nokwanda. Mase ngidle lokhu hawu shayi. Ukhona uphethe into okubhala lapha. I understand. Singena emzini. Ngikwakhanyile isibongo bangakabavotayo. Abavotela umkhondo bangani. Ubhala ama-details abo. Ukuze kushela comrade bangabhala even Nali lokhuzi. comrade ngiyangizwa yini? Kuphe engihamba naye. Comrade ngiyangizwa yini? Let's pen down. Ipeni nala ngithi. Yeah. Malinga onala. Lezi moto zisishiya la. Badobhela enzansi nakomrade akude kodwa. Oh. Yes, imoto soshiya la. Amba ungene ngale mafuna ungena. Hey. Akekho ngangihambisela le. Okay. Ngicela nje ukuba siyenza athi la. Akithi maphili nazi kala ku. Sorry. Yes. Yindaba angathiwanga. Le yakhithi imkhathaza iya ngakuphi? Angazi basazongitshela. Kodwa ngathi sizoya ngapha. Ubani osalokhuza la? Oh, okay. Na ngicazela sisi. Lindelani. Yeah. Eish. What's sir? Eliland. Alikichawule kancane la. Nalo seliphe kwami, elimhlophe. Yebo. Notice, I'm ukukhulumisa. Okay. Ngiyaphila. Ubani u-team leader? Mina. Oh, somebody. Oh, okay. Oh, all right. It's fine. Umthwalo usobhokweni. Khona amanzi ami la. Khona ama lunch bar wami la. Khona ama drinking yogurt wami la. Kwaze koshona ilanga. Bese mesingiza ngesigqoko njengasithola ikhanda njengathisa ilanga. Uba mina hayi ngiright man. Ukuthi nje akuthatha Angidingi isigqoko hayi ngiright. ngisandlela nje. Manginethawula nje lokusula ujuluko kuphela. Nanti ngiliphethe. Hayi asicakekile ayikhohlwa ke emkhulu. Hayi wawungeke. Ubani lo umubi ubani? Uthi sicakekile awukhohlwa. Xakeke wena mongathi uma uyixakekela bese ufuna ukuthi hotspot exakekeni kwakho. Oh. Nami
Ah. Hamba umfuna ku TV lo mamzobe wakho omfunayo ombuzayo. Sawubona mama. Siyaphila njani? Yeah. Yeah. Oh, kuthiwa sisaye ekhaya masodlula khona. Yeah. Yeah. Ish, dusty la. No shona ilanga sinja. Niyaphila bafowethu? Ah, sikhona. Oh yeah. Okay, kulaba sanda ukungena lapha sisewembesi. Kosilanga libalele sub-region. Thukela region eWard 9. Sizokwenza khona iprogram ka door to door. Sizoncinca umphakathi waseWard 9. Kulama video aqeda ukuwela ngapha eWard 9 ngokwe-demarcation. Sisazobancenga ukuthi mhla ka 4 November kuvotelwe i-MK kuma local government elections. Sisewembezi sisewembezi uthukela region kosilanga libalele sub region Ward 9. Yebo. Akulungile akunankinga mfowethu uyivotele i-EFF ngane yakwethu akunankinga mntaka baba. Sinifisela inhlanhla nani ba. Hayi sizowina Melisa khululeke. Siyabonga. Siyabonga. Phambili ngo door to door phambili. Sisewembezi kosilanga libalele sub region eWard 9. Yebo, hayi asivotela impela umkhonto wesizwe ngenza kithi. Ngomhla ka 16 December sizobe sithi 3 years. Kodwa hayi abatatazeli kanje abantu. Batatazeliswa ingane encane engakahlanganisi ngisho 3 years. Baya sithuka basho lokho nalokho. There's one thing abantu abangayi understand nge-MK nange president yayo uNcamalala. uNcamalala and i-MK thrives from negativity. If there's no negativity thrown against the president in the MK, inglozi yethu yokuphila iyafa, it dies down. So we thrive on negativity. The hate, resentment, always thrown against us. Uma zingeke bebikho lezo zinto, lezo inhlamba nani criticism enilokhuza ngazo, our organization will die. We thrive from your negativity. Sesiyaqala ke. Sanibona mankulu, niyaphila? Bathane wakwenza kalula ke. Niyaphila ma? Sikhona. Sinivakashele. Kodwa ngicela udedela ubaba ngaphungubani. Niyaphila mama? Siyaphila njani? Hayi sikhona. Ikwaba isibongo la ekhaya? Basikho. Job. Okay, hayi cha mama.
njengoba wazi ukuthi idinga umuntu okusiza kodwa live lana. We lokhuzana. Sicela mfethu kube wena owenzela ukukhathaza live. I-live already. I-live. I-live. lokhu izimpendulo yethu. Unawo umgoqo wethu, unawo umsele wethu ozovimba lamanzi ukuthi angabe asangena manje. Imkhombo yesizwe. Sicela ukuthi abahlali balapha eWard 9 kulo mkhandlu inkosi ilanga libalele bebenikeze imkhombo yesizwe. Iy'mpilo zabo abahlali balapha siyafunga, siyagomela ney'mpilo zethu, imiphefumulo yethu, imimoya yethu nakho konke ukuthi uma umkhandlu usunikezelwe ezandleni zomkhonto wesizwe imandate futhi esiyitholayo kubahlali ukuthi bacela ukushisheke iy'mpilo zabo. So sizoyibophezela lapho ukuthi mhla ka-4 November asiwavimba amanzi angabe asaqhubeka ngemali. Ngoba manje akukho okwenzekayo. Sivotile miningi iminyaka sengize ngaguqa 32 years. kodwa kumanje akukho nje ngathi ngake ngakubona nje okuyinkoqo kuleli ndilane le engiyiyo. Akukho nokodwa nje nokodwa. Nokuvota sethi nje sisabe nokuvota ngoba manje awusazi ukuthi uvotelani. Ikuphi okuvotelani? Ngoba sithola lutho. No mama, eseshilo ucomrade wethu uNdlwana ukuthi sicela noneze umkhonto. La iWard 9 ngamalo uJuthwe mina. Ukuthi ngimele umkhonto wesizwe sixoxele. Angicabanga ukuthi waqala ukubona. Hayi angiqala. Into esicela ukuyazi la ekhaya bangaba vota. Yeah, sibanga 66. 3 Yazi sengisho wrong. 4 Sengibile ngasho Okay ma. Siyacela ukuthi ungasixoxa nawe umfethu lo uzosibhalela ama details 6626. igama isibongo isephone number. Okungeza mhlawumbe ukuthi sikathe sina sadlula kwendawo inaqhubeka laqayede labhala. Sizofika phambili but esicelayo mhla ka 4 kuyavota manje. Akekho la ekhaya odinga i-special vote. Nonke nakwazi ukuhambela. Laba badinga Okay. Angithi banitshelile ukuthi senibhilonga ku-Ward 9. Yes. Angizwile nawe ndoda ukuthi lana sengaphansi kwa-Ward 9. So isiteshi senu sokuvota sekuyibhekundi. Siyacela impela sizokuphinda futhi sinikhumbuze ngomhla ka-2 ntambama njengoba sithatha ama-details senzela ukuthi sinikhumbuze ukuthi sikuyaqala ukuvota the following day. Uqala ngomhla ka-2 nangomhla ka-3 bese ngomhla ka-4 wonke umuntu. But umhla ka-2 nomhla ka-3 ilaba abafisa ukuthi bavotiselwe emakhaya. Sibonga kakhulu ma. Ngiyabonga. Umfethu abeqhubeka kuzofika ngaphambili. Hayi siyabonga. Number 1. Ngiyabonga. Papa yini? Ngiyabonga. Ngithole kahle ma. Kunembuye ngilokhu ngibachazela kunababuzayo ukuthi sikuphi. How escape? Nice. Yeah. Ufuna siphathwe elinangaki wena? Lawa enu laphana nogogo laphana bagcwele laphana. Siphethe ezabantu sibaphethe endlini. Enhlanganweni zenu banangaki? Anangaki? Awuthi ngukhiphe futhi lawa. Siyabonga. Kodwa bafethu ungathi bezovile nini? Lethi mina ngakhulu. Hawu wena Jones. Uyena osibizini. Ninjani? Oh, okay. Amaphakathi akho ngathi a-safe awami azosilahla kalula.
abayithembi ngoba bancane thina. Ayingane leyani le ngane athi izoshutha la. Oh. Lana sinjani? Akekho nokungakhathalela. Angazi. Thembeka nje. Awunapa abantu. Ngifuna babone mfethu ukuthi ena Ukuthi yahlukunyezwa. ukuthi siyasebenza la imphako siyiphethe ngoplastic. Kusho wena wathi yena izoqhabuka ngo6 ilokhuzi. Izokhumuka ngo6 namhlanje. So ngiyiphathela uplastic wami mfethu. Hayi mase ngilokhuzi lento i-drinking yogurt ngisuke ngi-right. Yeah, ubamba umoya for more than 6 hours. So ngizoba right. Siyezana lapho. Abantu bobula mkhona. Hayibo. Yazi bese ufanele umanqwane. Abona inkinga yamanzi buka nje. Yafiwe. Uzophela ama-t-shirt. Avaliwe ama-infrastructure kukhishwa ama-water can, water mafia. Besicela usondele nonku. Kancane. Wena nonku. Angani kwathi amanzi afakiwe nje la. Ayakhona ekhaya futhi. Oh, kusho kuphakeme. Uyaphila nonku? Yebo siyaphila. Hey, thina siphile. Mase kubona uhlukumezeke kanjena. Ngiyaphila kwanjalo. Siyalunyezwa amanzi. Yazi indaba inkinga yamanzi. Kunalento le cartel leyo kuthiwa i-water mafia. Isomiso asikho la eSouth Africa. There's no need ukuthi sihluphekele ilento amanzi kanje emakhaya. Into abayenzayo infrastructure yamanzi bayayivala. Why? Because banelento le laba abaphethe lemkhandlo njengamanje asazi mina niyabazi laba esifuna ukubakhipha thina ze-MK banalezi zinto okuthiwa ama-waterkan okuyizona egijima la zinilokhuzela amanzi zicaluza namanzi banamathenda alezo zinto le so amanzi bayawavala lapha kuma-infrastructure elento omkhandlo so that bezokhipha lezi imoto zikhokhelwe imali zihambe zinisupply ngamanzi la as if amanzi ayashota amanzi awashota amadama ayagcwela ayachichima aze ayachitheka kodwa nje bavale lapha ile nonsense ke iMK efuna ukuyiqeda ukuthi uma isengenile kule mkhandlo lento le yama-waterkan ivalwe nje thaqa ikhishwe ebantwini because infrastructure yamanzi ikhona bayayibulala ngamabomu bayayisabotage ngamabomu bayidestroya ngamabomu so that amanzi angezukwazi ukufikelela emphakathini. That is why it is very imperative for abahlali bakuyo yonke lemkhandlo yala KwaZulu-Natal ukuthi bavotele iMK mhla ka4 November. Angihamba manga ngalento engikhuluma nangu ucandidate councillor wala eWard 9 ngihamba naye. Angayifakaza lento engikhulumayo. Right nonkuzi ikhipheni ekuhluphekeni 32 years ngihlupheka hayi Nonku. Yeah, sokumuntu umdala ngapha. Sinihambelile bafethu. La ekhaya mbangake envote. Ngicabanga ukuthi angithi uma kahle alivele la. Okay. Uvota Ema ngikwiprogram ngiphethe ifoni lapho. Yes. Ngicabanga ukuthi uvota ngapha. Okay. Party okay. Abakhona ethi ngabangabavela. Ngicabanga ukubahlala Well, fair. Okay, it's fine. So ngicela ubhale house number ubabhali bese uthi lo udinga lokuzana.
ibhasi sisumenzele. Uphi yena usihle? Ngiskipha lesizeni. Hola, ngilapha ibhasi. Hayi, sokuba nayo sihle. Ngicela usiphe ama-contacts sakho. Lelo kuba. Lapha Cha, bhala khona kule list yakho futhi. Unje ubhale i-bracket ukuthi ukhulume ngala. But uma yebo. Sibhaliwe. Okay. Sisabonga. Ngicela mfethu ukuthi umkhonto uvote. Mina ovele lezi ikhanda lapha ekhulu lapho. Esithobeni. Amen. Nangu sisi ukuthi ucela escape sisi. Hawu madoda, hawu. Hayi. Ngawuthi uba lo. 13. Usihle simfica lapha ka-region. Kodwa dadewethu mfethu awusandi ishwila endlini usifake phezulu bani? Yebo. Ushaya isithombe nokhathaza mfethu. Cha, yani mayithi uzibapha manje. Hayi, senzele igama singaveli igama. Usho ukuthi ugqoka iskipho ukuthi nokhathaza. Ngiyagezile. Bye. Ube right yes? Yebo, siyabonga. Uyothola lesikhathi uma uza jumping classes. Ngiyamazi mntwana. Wena usenza uthufa ngiyakwazi. Yazi ngiyamazi umntwana uma sinema program. Ngiyabona iyazwela imkhize ejazini. Ma comment asenjela. Ayazwela imkhize ejazini. Ibatholile abanikazi bayo lenkulumo la. Hayi. Ayibatholile abanikazi bayo. Awaseyisika nje. Vele. Wine lokhuza indaba yama water mafia la nivalela abantu amanzi. Anincole kabi nina manje. Anincolile manje. Sis. Ngoba nje ukugijimisa lamavaterkan wenu lawa anukayo la elento ebahlalini. Valela abantu amanzi. Sis man. Yabona nje after i4 November kufa ilento infrastructure yamanzi kufa iVaterkan kwaphuka nje infrastructure yamanzi namavaterkan azohlala phansi ngeyifunga ngoba nisile ufuna lokhu nigijimisa lamavaterkan la nibe nivalela abantu amanzi kufa infrastructure yamanzi vaterkan ihlala phansi ngesifunga ngizobona kahle mina kathi Ningo-clever nodwa. Hlala abantu la. Akukho kuzosebenza. ulandela nangeke. Sekusele kancane sizophumelela. Wasingaqali phezulu sehle. Inkinga Nisho ukuthi umqadi wakhe le side. asiye. Noma asinene la kagogo bese sibuye emhlasheni nakho. Sawubona. Uthobi lo Sawubona. Nangu ugqoke iphente nemkhono emide.
ugqoke iphete elinemkhono emide. Ilegging. Yo. Ayintaba. Oh, wena ukukhuleka kanje emzini womuntu. Sina sabasa emakhaya. Sina siyazazi. Oh my God, we need to go. Come on. All of this now. Hey kunini esiziba. Saba the siyakhuleka hayi khona. Hawu sisi noma sesingenile egcikeni. Sishalazela kangaka. Uyaphila ma? Hayi siyaphila. Awu namhlanje uhleli eduze komkhokha eduze kwakho. Uyathuka ubaba. Umkhokha ubuke eduze. Siyaphila mama sizonibona. Lekhaya abasibonga. Nzimandi. Hayi mama siphuma kumkhondo wesizwe ake ngidedele umfowethu ngapha akakhume nawe. Bese nami uzokhuluma kancane baba. Yangena amanzi endlini umuntu omdala. Mhla ka 4 November. Kwenzakalani konje mhla ka 4 November? Kuyavota kuvotela umkhonto wesizwe. Kuphela. Akukho kunye okuvotelwayo la. Inkosi ilanga libalele. Kule VD yala elindelana ngithi kuvotela umkhonto. Kunjalo. Ngiyacabanga. Asingabe sisacabanga manje. Sisuba igama. Ayithandeka singabe sisayicabanga lento asivele siyenza. Siyayenza. MK. Hayi ngihamba nani. MK. Kodwa mama hayi ngihamba nani. Buka nje sinilethele no candidate councilor wenu. Ngihamba nani. Uhamba nathi mama. Nangu mama uhamba nathi. Siyabonga. Wemali nibangaki ekhaya? Abavota. Sibathatha khona ingane. Bathatha. Na yavota. Usjwa. Mbize ma affairs. Siyasenza nayo. Wena ukhuzana. Akaphuma. Okay. Don't trust this nonsense, MKP. They changed ithola umnikazi wayo. Color. Ayimtholile umnikazi. From yellow to green, it's something way. Imina ke mama capacity yakho yokucabanga. Mina ngowangi. Shameful. Uzongowani? Imina mama lo wani naso umkhonto ungicelile ukuthi ngumele. Uyaphila? Sikhona. Okay. Wathi uthanda nebhola nje. Madoda siyabonga. Siyavota. Ngiyacela mntama ukuthi uvotele umkhonto yazi. Lapha nje ebhodini ufica lenkulu lapha egcotsheni lemakoyi. Umkhonto ucele mina. Bathi mina ngimele ubabuzulu. Ukuthi siphushe imandate yakhe. So umhlawumbe Londi. Thina ke sibadala ke. Umalo ngoba ngiphathwa umlenze. Bala lapho take a note. Yes. Hayi vele lokho bese sixoxile. Hayi ke uLondi ngithi wakubhalisa ukuthi uzovotela ekhaya. Siyabonga. Sis, siyacela ngiphela ipolitiki. Let's kick off the dying horse. Londi ngicela user 2. Ngomandi. Ngicela ngomandi. Khahlela kokugcina. Khahlela mntaka baba kokugcina. uLondi ufuneka enze sure ukuthi uyangikhumbuza ngizothumela abafana laba ngisebenzisana nabo inamba abanayo bazogunda lonke ijali la ekhaya baliveke utshani bashise ekhoneni hawu sizocelela nathi yona nje nathi sicela ngayo ukuthi nizawumpha siyabonga mntaka baba ngicela ungibhalele imcolo lapha i-house number ukuthi dinge ukuthi sosika ngomsombuluko goke but uLondi khahlela mfowethu ngomsombuluko ekuseni imali ngiyabathumela abantu khahlela zama zizamele nawe ngane yakho buka nje thina sise groundini siyasebenza wena you are at your comfort of your home
awukhankasi. Okay, ikhiphe eziwu-2. Uba umidabi. 2XL. Oh, adophethe 2XL. Hamba nathi ma siyabonga. Kulaba sanda ukungena namhlanje sila inkosi ilanga libalele eSabridgini eWembezi Ward 9 with the door to door. Ukhona uSimala? Oh. Ne campaign ka door to door. Nje lo shona ilanga sihambe yonke le yamize niyibona lapha. Kodwa ke ibhetri yobe isiphelile ngiyabona ibhetri lami liyagijima namhlanje and power bank dololo. Abashana. Ninjani? Okay, umlike ufuna shaya ngapha. Ngicela usigqoke sisi. Angazi ukuthi umondlini yekhekhe lakhe ubathi niyokwenza njani. Akuvoti ikhekhe la. Kuvota inhlangano ehlakaniphile. Iphente elinemkhono emide. Uye lo. Uye lo ugqokile. Ha! Ukhani kuphela ismile wesithanda. Siyabonga. Angisase right. Mshana. Unjani? Bayakubona. Awusaqhaqhazeli kanje. Khani, woza mshana shoot. Akasaqhaqhazeli kanje Nkosi yami. Sharp. Basha. Nginunu kanti mina ngidla abantu. Qhaqhazela kangaka abantu. No, Valviasa. Naku